Kakulona uphile uphusha uphumelele uPastor W. Ilobo uyachaza amaphupho. Inamba-ke senza ngoba uyi-member noma uya-contributor we-channel kuphela. From 9 to 5 kuphela. From Monday to Friday kuphela on WhatsApp. USipho ubebuze, uSipho omunye wabalandeli be-channel ubuze la ngophupha inkanyezi ziwa. So uphupha inkanyezi ziwa, it's a shooting star or shooting stars, ngicabanga in English. Inkanyezi ziyawa, shooting stars maybe, yeah. So nake singakusho uphupha inkanyezi ziwa ngokwesintu, uma ngizophupha inkanyezi kuye kuthiwa njengophawu luhluma ziwa. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka umuntu osuke ekhonjiswa ubunhlanhla nokufeza kwefiso okukanye ukwehla kwesithunywa, ukwehla kwamandla esithunywa sisondela kuwena. 2 ngokwenkolo-ke, uma kuzophupha inkanyezi kuwuphawu oluhluma ziwa, lokho kusho ukuthi kungenzeka uyaqwashiswa, uyaxwayiswa ukuthi-ke zilungisele futhi uhlale ulindile, ikakhulukazi uma ukuthi umuntu osindisiwe, ngoba-ke ukubuya nokufika kwenkosi sekuseduze. UMatewu 24 verse 29. Kepha masinyane emva kosizi lwalezi insuku ilanga liyakufiphazwa nenyanga ayikukhanya, izinkanyezi ziyakuwa ezulwini namandla ezulu ayakunyakaziswa. 3 kwesinye isikhathi-ke uma kuzophupha inkanyezi kuyaba uphawu olubi, kwesinye isikhathi kumaziwa osuke lukhomba la noma lubika umzuzu omubi, ngabe wokukhululwa kukaSathane nokuqala kwesikhathi sokubhekana nezinhlupheko, ukuzingelwa, ukwahlulelwa noma ukushushiswa okanye ukukhashelwa. Isambulo 9 verse 1. Ingelosi yesihlanu yasibetha ngase ngibona izinkanyezi noma inkanyezi evela ezulwini iwele emhlabeni, yasinikwa isihluthulelo somgodi wakalasha. 4 kuyenzeka uma uphupha iy'nkanyezi kube uphawu olungaba olubi uma ziwa, osuke luveza ukuthi ngeze kukhonjisa ukuthi kumele ukhuleke kakhulu, ngoba ungase ubhekane nokulahlekelwa noma ukuphela kodumo nokwehliswa esikhundleni okanye-ke ukuphela nje komsebenzi komunye umuntu. Number 5, kwabanye uma ngenza uphupha inkanyezi kuwuphawu olubi futhi uma ziwa, osuke luveza lokwenza kukhona umuntu ozoshona, ozondile emhlabeni, ikakhulukazi ukuba umuntu osuke kuwumuntu omkhulu noma umuntu osuke ehlonishwa noma umuntu owaziwayo noma umuntu ovelele. Sibheka uma izinkanyezi ziwa noma inkanyezi iwa. Siyabonga. Be blessed.